uNodumo ehlezi kaMenzi. Ukhula ayisazokwenza kuningi ayisazokwenza ngoba uqondo wakhe wawujulile kakhulu. Ilembe hayi ngoba lahlukumeza abantu uyawuzwe abantu abangawazi umlando bexoxa ngathi ushaka wayehlukumeza abantu cha. Ilembe laline vision yokuthi isizwe asiwe sodwa. Asikwazi ukuthi sikhuluma ulimi olufanayo sibuswe ngamakhosi ahlukahlukene ngoba mhla kufika izitha zethu singabenguni ziyosinqoba kalula. Wayesethi inkosi ayibe yinye. Kodwa ke leyo nkosi kuzoba inkosi ehlakaniphile enamandla. Onenkinga nalokho asho. Lalimla ngalokho nje ilembe. Linonenkinga asho. Kuphela. Amakhosi amaningi ilembe alilwanga nawo. Cha, ngoba bawuthanda umqondo welembe ukuthi asihlanganeni sibe into eyodwa. Kodwa yinye inkosi ile enamandla. Yimi-ke lo kusho yena. Athi mawukuthi uyangiphisa nginamandla, shono phisela phela sihlangane. Kubonakala ukuthi ubani inkunzi. Wayisho njalo umfoka senza ngakhona. Abusuka amadoda. Mawunenkinga shona bese siyadibana. Kubonakala ukuthi ubani inkunzi. Yimo namandla, yimo uzonibusa nina nizoba ngamaduna ami ngaphansi kobukhosi bami. Usho mawunenkinga. Wayisho njalo umfoka shaka senza ngakhona. Hayi ngoba ihlukumeza abantu. Wayebumba isizwe sisodwa ukuze makufika izitha ngoba abelungu ilembe lalibezwe ngenkosi uDingiswayo kaJobe wakwaMthetho ukuthi kunabantu okuthiwa ngabelungu abamhlophe. Kunabantu abamhlophe abanamandla bakwazi ukubulala impilo lapha kude. Bathi lesa sizwe siyoba inkinga ngokuhamba kwesikhathi. Kufanele sisifice siyinto eyodwa ukuze sikwazi ukumelana naso. Yayimhlupha-ke leyo nto lapha enhloko ekhanda lakhe uNodumo ehlezi kaMenzi ukuthi laba bantu bazofika. Nangempela belungu bafika ngo-1824 kwaZulu sekubusa yena uShaka kaSenza ngakhona. Wathi awunaba laba abantu inkosi uDingiswayo yayingitshela ngabo. Ayebabone sesedingisweni yena ngoba wabuya nesibhamu wabuye egibela ihashi inkosi uDingiswayo. Beqala ngabe enguni ukubona ihashi baqala ukulibona ngenkosi uDingiswayo. So-ke ilembe ngokuhlakanipha kwalo nanokuthi inkosi uDingiswayo yasuyabulawa kabuhlungu. Kanti yabona babezoyenza kamnandi lento bebambisene. Kodwa ngasizogxila lapho. So-ke amakhosi amaningi awalwanga-ke. Yabo nje inkosi yakwaZungu nje uyiyona eyathela kuqala kwaZulu yathi hawu indaba ezethu akhululeka mina ngikhona. Amabutho ami ngiwafaka ngaphansi kwawakho asibangene. Usho inkosi yakwaZungu lapha ngithi khokho wami lapha emahlabathini usuka nangempela kwaba kanjalo. So amakhosi amaningi isizwe sakwaZulu esasilwa nawo ingoba egoloza engazwani nokuthi angene ngaphansi kombuso welembe. Bese ke ilembe lithi okay phisa la ke ndoda ngiyeza la lingajumani futhi ilembe cha la lingabangenile ngomnyama lutho la lithumela nje isigijima ukuthi hayi ngoba ke wena wawuyizwa lento engishoyo phisela. Makuthiwa phisela ke kwaZulu usho ukuthi ihloma hlala phe kweyikhala ngiyeza. Lalisho nje kanje ilembe. Awu bese fika umthakathi wendaba namabutho akhe ayeqeqeshiwe. Abashanele ke lo wayegoloza bese ebulawa ke. Athatha indodana yakhe ayibeke esihlalweni. La lenza njalo nje ilembe. La lifike likubulale bese lithatha indodana yakho libeke esihlalweni. Iyona ke sizobusa ngaphansi kwalo. Ngoba wena ubogoloza bese kuyolosa amadada. Sibingelele kubo bonke abalandeli bethu kwi-Asikhulisane talk show. Sifisa ukuveza la ukuthi siseyinhlelweni zokuthi kuhambe sibe nama-classes, right? Njengamanje kwamanye ama-experts sisa-business training. Kodwa sifisa ukuthi sibe nama-classes nje ekuhambeni kwesikhathi. So we have created a WhatsApp group. Ilinki i-attachiwe kwi-bio yami. Mungena kwi-profile yami kwi-bio, ilink ya WhatsApp group ngiyifake khona. So kumuntu ozoba interested mhlawumbe ukuthi abe ingxenye ye-Asikhulisane angayijoyina i-group ngoba ezinye izinto zizochazwa khona, ezinye izinto zizokhulunywa khona. Even if ngisho ngathiwa mhlawumbe ufisa ukuthi ube involved nawe kuma videos esiwenzayo, mhlawumbe ufisa ukuthi usuggest ama-topics noma ufisa ukuthi ube involved, uzokwazi ukuthi upropose khona egroupini. And ama-classes ethu esizowaqala ekuhambeni kwesikhathi azofocusa ey'ntweni eziwu-4. Isintu, umlando wethu thina abantu abamnyama, because sifidwe umlando o-wrong, sifidwe udoti womlando ophambanisiwe,
right? Kuzoba personal development, ukuthi ukuze ube umuntu uhambe kahle yiphi indlela yokuhamba, personal development, yabo, ukwazi ukukhula, right? Bese kuzoba yini enye, business and money. Sizogxila kakhulu kule ye-business and money sabantu abamnyama, nayo sizokhuluma ngayo, sifundisane, sikhulisane ngayo. So kumuntu nje ongase abe interested, ilinki ikhona, i-attach-iwe kwi-bio, Asikhulisane classes. Ilapho khona la sokuplana khona yonke into, si-discuss way forward nama-topics, mhlawumbe uma ufuna ukusuggesta nama-class mase zoqala sizokhuluma khona ukuthi uregister kanjani, kuhamba kanjani. Siyabonga kakhulu.